Ngiyanibingelela nonke umhlaba wonke abazozwa lo myalezo ovele ekhaya laphezulu ngoJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela. Inkosi ibe nani, amadlebeni namehlweni nomqondo wenu. Jesus. Ulangazelela umbuso wezulu. Jesus. Ngababiza abantwana bakho uma usekhaya, noma ngabe ukuphi, noma usetshwaleni, noma ukuphi la ukhona nje. Uma uzwa ngicela ubeke indlebe, ngoba angikhulumi mhlawumbe ngento engiyizwa ngumuntu noma ngephupho ukuthi kwafika iphupho kimi lathi cha, akufikanga phupho. Ngangisezweni nje nami ngingakholwa, ngoba ngangithi ngiyakholwa kanti ngangingakholwa. Ngizokubona ngemisebenzi yami ukuthi kanti bengithi ngikholwa nje angikholwa. Ekuhambeni kwami-ke ngangithanda izinto ezithandwa abantu bonke abesifazane. Nami ngikhumbula ukuthi ngizongena emshadweni, ngangafiki ngizongena emshadweni ngiyingane, cha, ngasengikhulile. Ngizongena emshadweni, angizange ngisangene emshadweni. ngoLwesihlanu kudingakala ukuthi ngempela sengipakishela ukugcina. Bayangena abayalezayo abangilayayo, kodwa azange sithathe leso sikhathi ngoba nganginabangani abadukisayo uma sengibona namhlanje. Ngani na? Ngoba bakwazi ukuthi uyabona ukuthi uzongena emshadweni unamagodo nje. Ayenzeki-ke loo nto. Woza sikulungise ukuze ube muhle emshadweni. Njengoba uyazibona ukuthi umuhle kanjani, usumhlophe uthe dwa, kodwa khohlwa-ke izingalo nakho konke okuzombozwa ingubo. Nebala-ke sahamba nabangani bami ngokunyenya. Ngaya kubangani bami bangenza, bangilula inwele, bangifaka amafesitami, benza yonke into. Bathi ake sintlonte-ke sigijime sobuka leya filimu, ibe mnandi mangalisa, nawe uzoyithanda. Sahamba-ke saya ebhayisikobho Tshajahane, safika khona sayibuka nginovalo ukuthi ngizobhekwa ekhaya. Ngathi kubangani bami, niyabona manje kusha u-12, dinga ngihambile ngoba ekhaya ngiyafuthi ukuthi ngiyadingakala. Bathi kahle, uzofika nathi njengabantu abakade bewukhethisa ama-present. Hayi, ngathi ukulibala. Kodwa uthe meseshayela u-12 wedlula ziya ku-1, hayi, ngathi ngiyahamba. Bathi awukahle, aphuma ahamba. Ngashesha ngaphuthuma erenki nebala. Uma ngifika erenki ngathola ibhasi, ngagibela, lahamba ibhasi, lahamba nami. Lithe lisendleleni lama liyalayisha, abantu baningi, ngijahile. Ngalibona liyangibambezela ibhasi, kungekho kwinto engizoyenza. Uma ngithi ngiyalunga ngize ewindini ngifuna ukubheka ukuthi i-queue ingakanani. Awu, nangu lo muntu engizoshada naye uzongena la. Hawu, naye akekho ekhaya kubo la. Kanjani ukuba ahambe ezogibela ebhasini ngokunemoto? Ijezi ayangiliphethe ngaligubuzela ekhanda, kanti yena kade engibonile phansi. Hayi-ke ngahlala, lasuka ibhasi lahamba. Ngamuze ngithinta ehlombe. Hawu, ngaxaka ukuthi ubani lo ngithintayo. Wakhuluma wasethi, awu nkosikazi wami, ngicele kulo bhuti ubuhleli naye, ngathi ngicela ukuhlala naye. Uvelaphi? Umuhle kanje. Ngixaka ukuthi ungibona kanjani nje ngisoba ngikubuzela. Athi hayi susa ijezi, ngubone kudala mina ijezi ungakalifaki. Ngishaya uvalo ngathi ngizokwenza njani. Alisusa ijezi, angibuze uvelaphi. Hayi ngivele emevili bengekubaba omncane. Bese kuphela abantu ongabathuma yini bangabothunywe ekhaya. Ngithi mina cha, into ibiqondene nabo. Oh, hayi kulungile sami. Fika endaweni yokuthi kwehla yena kehle,
fika indawo uthi kwehla mina ngehle ehle kuqala ngimlandele ngithi sengizofika esitepsini sokugcina sebhasi sokwehla vele bekhona into engathi ngishaya ikhanda awu Nkosi yami athi yena yindaba ngithi khona into engishaya ikhanda ngathi uyimlili ngendlela eshisa ngayo ngendlela okubuhlungu ngayo Jesus. nebala angemukele esitepsini ngidiyazele athi hayi ungesabe ngeke ngikwenze lutho asabe ngithi mina akukho kanjalo akusabonakali kahle ngendlela elingiphethe ngayo ikhanda hayi nebala ngihambe-ke naye sihambe naye sifike ekhaya nangumama egcekeni baswele ukuthi ngishonile athe nayi bo ubani lo yindiya nje leli ubani lo sengikhohle ukuthi ongcona ngimboze ikhanda akhe hayi athi awuthule wemfokazi ndini kanti umthathela ukuthi uzomenza indiya umthatha ngosuku olingafanele ukuthi ngabe nibonana ngalo athi yena chama akumina engimthathile mina ngihlangane naye ebhasini uthi ubethunywe ubaba wakhe umthume kwayise omncane emevili athi akathunywanga lo kunini simfuni asimazi ukuthi ushonile ngakho mthatha uhambe naye athi kanjani mati mthatha wayenolaka kumama angizwani nento nje ngihambeke yayiseduze indlu la wayeqashe khona ndabe sibonana khona ngoba kubo akangeni umuntu ongashadile ayingeni nje into ephambene ahambe akhiphukiye avule uma esevulile ngihambe ngihlala embhedeni ngithi angipha amanzi mhlawumbe kuzoba ngcono amanzi ngizowathela la ekhanda amanye ngiwaphuze asisheshe masinyane amehla sebomvu hayi-ke uma esha ahambe ayokha amanzi ngithi uma esuka nje kimi ekameleni ahambe eyokha amanzi kuvele kungena ingilosi emnyama Jesus. ngethuke amandla awekho kimi ithi Maria insuku zakho seyiphelile emhlabeni asamba sukuma samba zange iphendule ngasukuma sahamba saphuma eminyango masiphuma eminyango wathi bheka la ubulele khona embhedeni ngazibona embhedeni ngilele futhi ngaleli ubuthongo kodwa sengiyiwa ngohlangothi yabuya indoda namanzi angithela ngawo bangena abantu simile njalo nongilosi bangena abantu yini kwenze njani ngiyabezwa bayakhuluma simile nengilosi bayakhala hayi bayanginyakazisa kimi nongathi umdlalo futhi nekhanda ngisaliswa yathi sahamba njalo-ke ey'ndaweni eziningi engeke ngikwazi ukuzibala ukuthi sadlule indawo enthile ngoba iy'ndawo sesihamba kuzo nami ngangiqala ukuhamba kuzo sahamba-ke oh Kristu Jesu saza sawufikela kuney'nqola eziningi khona zivuliwe abantu bangena ngama-queue bangena nami ngathi ngiyangena kwephambi kwami kwathiwa lalela la uveza ithikithi lakho ngathi anginalo ithikithi ngineshumi ngathi khipha ishumi la manje into engixakayo le ngubo engiyembetha ayinalo iphakethe kodwa ngathinta la ufanele kube nephakethe khona ngabiya neshumi ngathi nanti ishumi enginalo kwathiwa cha imali ayisebenzi kulelizwe Jesus. kusebenza ithikithi lakho ngathi anginalo yasuka indoda eminyango wavaleka iminyango yajikela ngale zasuka iy'nqola zahamba zonke ngama ngasala kanjalo ngayibona la ishona ngakhona ngalandela ngey'nyawo ayihambi phansi azinamasondo kodwa sihambe emoyeni Jesus. ngahamba ngaze ngongena-ke ehlathini elihlaza ethe